Hello guys, welcome to Amazon TV. I hope you are okay. Guys, watch this video. South Africans are refusing to reclaim their local economy. They want Abo, my friend, to continue to trade in their yards. This mother is refusing to own the spaza shop in her own yard. She wants my friend to continue. Despite the promises uPhakela Mthakathi amnika wona ukuthi we will make sure ukuthi we fund this shop. We will make sure ukuthi you continue, you trade in this shop. Even the whole community, almost the whole community, all of them, they don't want my friend to go. All of them, they want to buy from my friend. They don't want to buy from anyone else. Yo. Why we defend kangaka le ndoda? Sikhuluma ngomsebenzi ofanele uwele izandleni zakho. Hayi ukuthi sifuna ukunika omunye umuntu indawo ngeyakho. Why you defend umuntu ongamazi? Kukuphi kubo mama lo muntu umuzwa kubo ume kanjani? Unjani umuzwa kubo? Cela ukubuza umuzwa kubo ubheke kuphi? Ubhebe empumalanga noma entshonalanga noma kuphi? Ubheke kuphi umuzwa kubo lapha asuka khona? Abengibuza. Kulungile ngiyakuzwa nami sengiyakubuza ke manje. Ubheke kuphi umuzwa kubo lapha ke khona? Noma ngawazi. Ingozi webo mama lento le. Ingozi einganeni zethu, ingozi ezweni, ingozi kulomphakathi lo. Awekho amaphepha abanawo laba bantu. Wena wawabona ngani? Wawabona ngani wena? Amaphoyisa manje. Ukhohlwa indaba yephoyisa. Ukhohlwa indaba yephoyisa. Ukade ukusho nje sisithi umthetho wawazi amaphoyisa. Beyokwenzani? Akusikho kwakho lo. Akakwazi own spaza shop. Wonke umuntu othola amaphepha kusukela ngo2016. Nimzwile lo mama uthi from 1997. Ngiyezwa ke. Uthi from 1997 abantu ade benikwa amaphepha ngendlela engekho emthethweni. Ngiyakuzwa ke. Ngiyakuzwa lokho kushoyo ukuthi unawo amaphepha uhlala eSouth Africa. Uganiwe yini? Uganiwe bani? Iphepha ngiphela. Uganiwe. Nemvume ube no visa nana. Uhlale nakho la. Sekuthola amaphepha noma unandaba nendodo ongayazi. Unendabani nendodo ongayazi. Ubuthi ngifuna ukuzwa la. Yeah. So according to these ladies, if he is having papers to stay in South Africa, it's okay for him to run a tuck shop. That is what they know. There is nothing you can do for some South Africans, really. That is why the whole world is laughing at us. Wethu yibuthathi biza abantu ne truck lakho uthathe impahla zakho la store. Uyezwa baba, please do that, because these women can't protect you. They can't protect you. They think they can, they can't. Don't you see the problem? Let me tell you. The problem, you guys, when you come to the country, you weigh the country through women. It's not right. We are men. We are men. We are men. We are soldiers of this land. We are supposed to guard this land. Like in your country, as men, you do the same. These women can't wake up tomorrow and go and do business in your country. Can they do it? Can these women go into business in your country? This business, they can't. It is a reserved for every country's got this law, the same law that we are using right now. So please respect us as men. Don't worry about women. Women are always emotional, and it doesn't solve any problem. Sicela ukuthi ulungise, thatha truck, thatha impahla zakho, take it back where? No, ngeke ukwazi. Ngeke ukwazi. Mama wami ungasenzi ingane sengiphinda kaningi la ukuthi thina abantu ebasuke bethi bona bangakwazi ukulungisa ukuqhubeka nezitolo thina siyabasiza senguphinda kaningi la phambi kwakho angikhulumi ngeimpahla zalomuntu wena ndoda wena thatha impahla zakho lapha biza itruck uthathe impahla zakho ngeke uone ngalezi impahla mama kanti sithini khona manje sithini khona manje sithini kanti kuwe sithini kuwe as soon as lo ekhipha impahla zakhe lo wena ndoda you are a man, I'm a man, and you know, and you have to understand. Mama, you see, if they say there are lazy South Africans, they're speaking about people like this. This lady, this mother is lazy to think. Phakela Mthakathi is telling her, we will support you. We will make sure you continue with this tuck shop. Akafoni. Why? Because she is lazy to work. She is lazy to think. That is a problem with some of us South Africans. That is why we are being insulted all over the world.
by the same people she is trying to protect. How can you refuse the offer that will be there for you forever? Yo, guys, uyanginyanyisa lo mama. Wena mawufuna ukuvikela leli kwerekwere livikele sesiyahamba thina. Wena ndoda thatha impahla zakho, thatha impahla zakho. Thatha impahla zakho. Ngikubuye ngapha umdodakazi. Faka isandla la, faka isandla la. Cela ukhulume into ofuna ukuyikhuluma mama. Yeah. Cela ukhulume lokho ofuna ukukhuluma. Sesikhulumile sesiqedile phela. Wena baba, please thatha impahla zakho la, thatha impahla zakho le. Akhona amadoda la kwaXeza azosi-own istore. Ngokomthetho wase-South Africa uyazi ukuthi ama-spaza shops and car shops and car wash and all other small businesses are reserved for South Africans. Sicela baba wami enkulu inhlonipho, sicela ukuthi uqoqe impahla zakho uhambe kusasa nje sabeka umhla ka-30 June as a deadline by which the foreigners must have left the country, and then you as people who have shops, we understood that you have leases, you have this, and then we gave the whole month of July to sort out yourselves. So can you please do that like everybody else, because we are actually sorting out the economy of the country and the economy is related to South Africans. It's not the hate, it's not that the community wants you to stay, it is the law of the country. It's in the constitution. It's in the constitution of the country. So we can't go against the constitution of the country. Can you please do that? Yeah. And we have a right to go inside the truck, help you take out the stuff. We won't do that people to say it to us. But you must respect the communication is one story. You also have to respect. Please, you can those are the it's a law. And the law says when you are coming to this Mama, ayikho into ongayi-understand. You can't have premises yokulana business onga-understand. Please, wena umuntu wakithi onsuku ungwalana, so wena musa ukuba ngaphesheya, because lento esiyenzayo siyayazi nazo, siyenza lonke izwe, ngeke sivinjwe abantu bakwaXeza, siyenza lonke izwe, and kunabantu abakhathazekile ngaleli izwe abayingxenye yalo msebenzi esiwenzayo. So senzeke lungile, ngiyakuzwa lokho kushoyo, mhlawumbe into ongafanele sizokwenza nathini. No, sizovula lesi sitolo, asingavulwa ngisho nawe yena mama. Angithi akusizinto zakho ephakathi. Yeah, no, akunankinga, ayikho siphakathi. Mama, please. Cela uqaphele ukuthi sikhuluma kanjani. Sikhulume la. Uyangizwa? Lalela. Ngeke size siye police station. Umthetho uyawazi, umthetho olawula ukulawula komnotho. No, akunandaba. That's why I'm here. And that's why ngisiza izwe. Mawuthi wena amaphoyisa awawazi umthetho, uyawazi wena. Laba bawulandela umthetho ukuthi angazi. No, okokuqala nje awubingeleli ngisho ukubingelela uqhamuka uyaqhambukela nje enkulumeni isikhuluma, ukungahloniphi lokho okokuqala nje. Ukungahloniphi nje uqhamuka usugibela usibuza imithetho, usibuza yonke into ngwala kwaZulu. Uhlulwa ukubingelela singamadoda, uhlulwa ukusibingelela. Asizile kuwena, size kunanga umuntu wena mawunenkinga uzobona ukuthi uaddressa kanjani. Akunankinga mama, sizomkhiphela lokho la ekhaya. Sizomkhiphela ukuthi akayena wala eSouth Africa, umthetho wase-South Africa olawula umnotho wase-South Africa ngaphansi kwe-constitution uthi umuntu wala owangayena wakulelizwa akakwazi uku-own ispaza shop, i-tuck shop, noma ama-saloon, noma ama-hardware, noma ama-car wash. So-ke sithi thina uma lesi sitolo umphakathi uthi uyasidinga, thina as abantu abasebenza lo msebenzi, we will offer ourselves ukuthi kube khona ilunga lomphakathi elivula lesi sitolo siqhubeke sisebenza. But lo kufanele ahambe, ninga-protect lo muntu. Akaqonyiwe yibo bonke abantu la emphakathini. No, uzowubiza wena usalusho lokho. Lo kufanele uzowubiza wena. No, uzowubiza wena siswami. Uzowubiza wena usale wenza lokho. Ngicela ningayenzi lento eniyenzayo ngoba siyasho ukuthi isitolo sizoqhubeka yini enzima. Isitolo sizoqhubeka sisebenze yini enzima. Umphakathi angithi ufuna isitolo singapheli yini ke enzima.
ngoba kusasa lokho kusayo lesi sitolo lona mayikhipha impahla zakhe kusasa lokho kusayo ungashona ilanga kufakwa impahla la esitolo ngoba yes sizokwenza thina ngoba sifuna thina kuqhubeka abantu bakithi besebenze la uma wena ungeke ukwazi ukwenza noma engeke akwazi ukwenza sizokwenza thina sikwenza yonke indawo hayi mangaphandle makuthi nina nivikela lo anivikeli isitolo lo mphakathi enisebenzisayo umphakathi ufuna ukuthenga isitolo awuthengi yena lo muntu lo yes songizwile sisuthi ngithini isitolo soqhubeka sisebenza yeah wena ndoda please thatha impahla zakho we don't take your stuff we don't harm you we don't intimidate you we don't do anything against the law or that impedes the law but we are saying the constitution of the country says this you guys can't run these businesses that are supposed to be run by South Africans. It is the law, even in your country, it's like that. Okho njengamanje sithi akubuyele kubantu bakithi uma ngabe wena mfowethu kungasidiki isitolo vele uyivalele akunankinga it's a system because ikhumbi yona esafikelekile ewumnotho wethu thina abantu abamnyama but lezi izitolo kwakuyizitolo zakithi thina abantu abamnyama systematically uhulumeni wazenza ukuthi zife ngoba efuna ukuthi kulunge indaba amamola wobani amabhilida wabelungu ospa babelungu oShoprite ababelungu ngisho igwinya lelo lalibhakwa intombazana yala kwamakhelwane selithengwa eSpa manje sifuna ukubuyisa lokho kumuntu ovilaphayo bafo kumuntu ovilaphayo kubukeka ngazuthi uma kungahle kuphumele umuntu la lento ngeke izisebenze ngoba bayavilapha abanye abakhulumeli isitolo lesi bakhulumela izinto abayithola ngomnyama yes abakhulumeli isitolo utshelwa yimina uyabona lento le sengiyisebenze more than 12 years after you years ubuyela edatha no ngeke ayikho inhlupheko lesi sitolo asibuyikisa umuntu bafubhilikile wena ubhilikiswa lesi sitolo ukhuluma ngayo inhlupheko no ungavilaphi mkhaya ningavilaphi ingane zakithi ningavilaphi uma no even a man is shamelessly saying this in public ukuthi bazohlupheka makhamba my friend. So it means if tomorrow these foreigners wake up and say we are all going back to our countries, our lives will end. It will be over with our lives. I-embarrassment ne-disgrace abanye bethu abasifaka kuyona ayichazeki. No, umuntu okufika akavumelekile mfowethu. Akavumelekile. Hayi ukuthi sithi siyamenyanya. Ukube siyamenyanya ngabe senza itembi kuye. Besivele sazi ukuthi ukhona la. Asimenyanyi. Sithi ngokomthetho waseSouth Africa asisakhulumeli laba abantu abadala abanye abalala nawo lamalokhozi asisakhulumeli abantu abanye abadala abathola imali kulaba bantu ngoba ungembona umuntu ebhikisha uthi mayelambile emzini wakhe azofuna imali ekwerekwereni induna namakhosi kwenza njalo okunye uyabo kwezinye indawo lapho esihamba khona kwenziwa njalo so ke asikhulumi ngomthetho waseDalton sikhuluma ngomthetho waseSouth Africa othi umuntu okufika akakwazi unispaza shop uneyingane la wengane zakwethu singabi nomhobholo uthi wena ngoba usukhulile usuyazi ukuthi vele usulinda ukuyiyela kobaba mkhulu ube sungayifiseli ingane ikusasa elihle umhobholo lokho induna njengoba niyibona ithatha imali kulaba bantu umhobholo loyo amakhosi obethatha imali kulabantu umhobholo loyo amaphoyisa njengoba ethatha imali labantu umhobholo ngoba bayahola bonke laba bantu kodwa manje abakwazi ukucabangela izingane uyabona abakwazi ukucabangela izingane lokhu enitshela ukuthi nina ngeke ngikwenze la ngizokwenza la mina nje nonke nje nithi laba nje abayitshela ukuthi lokho kwalomuntu ngakahambe trust me uzohamba ngeke ngiyenze lento Eastern Cape ngiyenze eGoli ngiyenze yonke indawo bese uyithethe ngizovinjwa wangakithi umuntu ezululand ngeke yenzeke lento leyo uthola abantu kuhlebana kuyahletshwana lapha emhlabeni kuhletshwana kuthiwa hayi ngeke uzukwenza ukuthi ngeke uzukwenza ukuthi uyahamba lo muntu lo kuzongena umuntu walala uzosebenza umuntu walala uyabona mina mempheza kanje ayisebenzi leyo nto leyo lo muntu kumele ahamba kuyena wala eSouth Africa uma nimdefender ufuna ukwazi ukudefendelwana mayi defender lona umdefender nje ufuna ukwazi ukudefendelwani ngoba ubani wazi umuzwa wakho nanku umuzi na umnyango ubheka iningizimu nanku umnyango na ubheka iningizimu ubheke kuphi umuzi umnyango wakubala umuntu ubheke ngakuphi umama wakho umabani ubaba wakho uzalwa umabani uma engahlabulala abantu abawu10 namhlanje ahambe thina njengoba somphakathi singamthatha yena lo hleli kuye mangahle kusanqume yena kusasa singamthatha phi thina fundani ukucabanga niye ukukhohliswa niye ukukholelwa kumuntu oyedwa obenefitayo afune nina nizingane intsha ayisukumi intsha iyimelita ukulwa nolukunibanga endaweni sukumani nikhulume mana mama suku mama yekela izingane
yekela iy'ngane nangu umuntu okufanele nimbuze ukuthi kuze kube lesi sikhathi abantu bokufuna kuthiwa bahambe akahambi ngani lo muntu lo waye engahambi ngokubhenefitha komuntu oyedwa nje endaweni sekufanele ukuthi umphakathi wonke lo uthengele ukuthi womzele yimi engizoza la Yebo baba. hayi ukuthi uzothumela abanye abantu kuzoza mina Sothenga. hayi khululekani umuntu afuna ukudisona Hey, bastubborn labantu bakule ndawo. Bastubborn ngale ndlela leyo ukuthi abafuni ukuzwa. The whole community is out to fight for my friend. All of them, they don't want to continue with the business. Uphakela umthakathi uyabathembisa ukuthi we will make sure ukuthi anyone who want to run this shop, we will fund, we will support that person. Allow this, my friend, to take everything out of that shop. Thina, as uphakela umthakathi thina, we will make sure ukuthi siya replace yonke into ekhisho my friend. Then continue with the business. But no, they don't want. The owner of the house, she is saying no. She doesn't want to run the shop. She doesn't want to own the business. It's okay for her to collect 1,500-2,000 for rent from my friend. That's all she wants. Hey, guys, I'm disappointed. Anyways, let me know what you think on the comment section. Don't forget to subscribe, to like, and share the video. Love you guys. Bye.